Ngiyalingwa inkosi yami. Angiyazi phela mina lento enje. Ngikaze ngiyibone. Yo, ngizothi nje kodwa mina kubazali balo mntwana nkosi yami. Vuka ntombo. Vuka. Vuka phela makoti wami vuka. Kodwa ngayini nkosi yami. Hey, kulungile makoti. Hey, nkosi yami. Amanzi makoti. Yho. Uphi lo mthakathi kade la kwami? Eh, loyo khululeka ngaloyo. Ngimxoshile, ngimkhiphele le ngaphandle ngeke usambona. Ngeke usambona. Kodwa njani Kanjani khona? manje umxoshile kanjani? Hawu sothini manje makoti? Awungitshele mama. Kuyiqiniso. Imama God bengeke mina ngihlale ngiyekele le ntombazane ibukane nobaba womntanakho. Wena ubulele impilo yakho. Wema, uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Buza kuyiqiniso yini? Kuyiqiniso ini manje makoti? Ukhuluma ngani? Wema wenza ngathi manje awazi ukuthi sikhuluma ngani la. Ngibuza ukuthi kuyiqiniso na? Yebo, kuyiqiniso. Cha, kuyiqiniso. Kwamanga. Kuyiqiniso yebo noma cha? Makoti angisazi ukhuluma ngani manje. Kanjani? Ukhuluma ngani makoti? Besisonke la ma. Besisonke sihleli sisonke. Lo wamthakathana wentombazane owafika la siyazi mina nawe ukuthi utheni. Yiqiniso yini lela lisho yebo noma cha? Uyazi mntanami ukuthi u-Ayabonga akuyona nje indodana yakho kuphela. Nangu umzukulu wami lona. Angayenza kanjani into enjalo mntanami? Manje ma kuyiqiniso kwenzekile ngempela. Akwenzekanga lutho, ngangeke ngiyenze into enjalo. Kwenzeke kanjani ke pho? Le ntombazane kanti ibithini? Le ntombazane nje ifuna ukungena phakathi kwethu. Ayikho lento Ifuna nje ebiyisho. ukungena phakathi kwethu. Iyasikhathaza. Mengase ngihambe ma manje ngiyoyilanda le kubo njengoba ngingayifuni kanje ngiyoyilanda kubo ngibuyisize la ingaphinde thola ukuthi akukho Uyayazi lo. nje ukuthi ayikufuni, ayifuni nje size sizwane. Akulona Izozama iqiniso. amaqhinga le ntombazane ukuthi sixabane. Okay manje ngizohamba ngiyoyilanda le ntombazane ngoba wena udlala ngami manje ungenza ingane. Ngeke ngingakwazi into yangempela lento le iqiniso. Ngizohamba ngimlande lo ntombazane ukuthi okwamanje ngisakhathele kufanele ngilale ngithi uma ngivuka ngihambe ngiye kuyona le ntombazane ukuze ma uzongitshela ukuthi le nto iyiqiniso noma yamanga ukuthi ingane yami wena owayibulala. Ngizolala njengamanje ngoba ngikhathele ngivuke ngihambe ngiye laphaya. Kuyona le ntombazane ngibuye nayo la. And uma kwaphuma ukuthi kuyiqiniso nizohamba nalo mfanyana Awulale, ohlala lala makoti. emgaqweni angidlali nawe. Sikhulume makoti uma usu-right lala kwamanje lala lala. Akhumbula sithembisana zonke izinto bezinhle mangicabanga wathi uyoma nami nanini. Maka Ayabonga, awukwazi phela ukuthi ungahamba uyele kule ntombazane. Awukwazi. Ngeke ngingayi ma, ngithe mengabe ungangitshela iqiniso ngiyahamba le ntombazane ngiyoyilanda. Awukahle. Ngathi mina sengikulwele kangaka. Ngikulwela ukuthi uBheki abuyele kuwena. Silwa nale ntombazane. Isiyisitha phela le ntombazane. Uma usuhamba wena uyihlasela le ntombazane laphaya kuzokwenzela kani? Ucabanga ukuthi izokwenza njani le ntombazane? Kahle kahle wema ungitshene. Ngiyini mina kuwena? Ngiyithuluzi nje lokulwa izimpi zakho. Akunjani. Kunjani? Awulona nje ithuluzi. Awulona ithuluzi. Angilona Yazi- ithuluzi lokulwa izimpi zakho. Then why ungafuni ukuthi ngihambe ngiye kule ntombazane? Mntanami. Kuningi esesikwenzile kule ntombazane. Nawe uyakwazi lokho. Ucabanga ukuthi izokwenza njani le ntombazane uma uqhamuka laphaya? Usuyoyihlasela futhi kuba izobona ukuthi uzoyihlasela. Ivele ilwe nawe le ntombazane. Hey wema. Cela ungitshele. Uyimbangela yini yokufa kuka Ayabonga? Ingane yami. Khuluma gogo. Uyimbangela yebo cha. Mntana. Uyazi. Ngifuna ukuzwa. Ayabonga. Ngifuna ukuhlala eduze kwakho ngihlale ebhakedeni. Awuhlale. Ungichazele kahle. Mntana. U-Ayabonga nami umzukulu wami. Ngangeke ngikwazi ukuthi ngibulale u-Ayabonga. Ngangeke nje ngize ngikwazi. Okay ma. Mina nawe soba uthi siyazi ukuthi wena wafona wathi ufuna umuthi wokubulala ingane yaleya ntombazanyana. Ngakunikeza umuthi wabese wenza njani? Maka Ayabonga uyazi. Mina nawe mntanami sisuka kude kabi. Sisuka kude. Akekho nje omunye ofana nawe futhi akekho umuntu ofana nendodana yami ngaphandle kwakho. Okay ma ngitsheleke lo wamuthi loya yayingakunika wona wawenzani? Wawuthatha wawufunza ingane yami esikhundleni sokufunza yale ntombazane. Mntanami, mina ngangithi ngizama ukulwela wena. Ngangingake ngize ngibulale indodana yendodana yami. Mina ngathatha lo muthi ngoba ngithi ngibulala ingane yale ntombazane. Ngoba ngibona ukuthi engathi kuyonakala. Ngathatha lo muthi uma ngithi ngiyawusebenzisa lo muthi mntanami kwase kwenzeka iphutha-ke mntanami. Kodwa mina ngangithi ngilwela wena. Kwenzeka iphutha mntanami kwaphambana iy'nkomishi. Hey! Kanjani wema? Ngangashongo ukuthi lo muthi uyofaka eglasini uyonto yokuphuza unikeze ingane wena wakhetha unikeze yakho. Ngawufaka ngayinikeza angibazi bashintshana kanjani emnyango mntanami angazi. Kwakufanele Angazi mntanami angazi angazi. Ngakutshela kahle mangathi lo muthi lo uzosebenzisa kanje wena wakhetha ukuthi ubulale ingane yami. Yami mali engane le umzukulu wakho ingane yami ingane yaBheki. Wena wakhetha ukuthi bulala yona uthathe lento engithe ifakele le ntombazane uyifakele ingane yami. Kanjani ma? Angikukhethanga mntanami ukuthi ngibulale Ayabonga. Angizange ngize ngikhethe ngangeke ngibulale umzukulu wami mina mntanami. Mina ngangithi ngibulala le ngane yale ntombazane ngoba ngathula ngayibuka lento yokuthi kuzoba nzima ukuthi ngidlise le ntombazane njengoba indala kangaka nje. Kunzima mntanami. Ngabona ukuthi mangidlisa le nganyana yakhe uzohamba. Kwakufanele aphume zame ashiye ngenye yonke into. indlela. Uyabona njengamanje angisenangane. Nami angisenamzukulu mntanami. Akungeyona inhloso yami, angingahlosile. Wema uyazi le ngane Sanibona ma. Sawubona baba. Sovukile mntanami. Angikho right mangazi indaba. Yini manje Shawe ufunani ikhanda. imassage? Imassage yani, ukhuluma imassage yani. Ngivuka ekuseni angikho la ngitshela ngama massage. Ngathi inyongo imi ngenhla la kuwe mntanami. Hlala phansi. Ngiyachathe ngizomtholela umuntu wokuchatha nje akhiphe inyongo shuthi inyongo le mbambile. Eh ma yazi kunento engididayo la ma. Udidwa yini mntanami? Angazi, ngigcine ma ufike kumina nesiphuzo sixoxa kukuhle. Bengisaney'nhlelo zami ukuthi khona ngisazoya khona ma kodwa angikhumbuli kwenzaleni emva kwalokho. Ile nto engiyishoyo kunenyongo mntanami. Funeka uchathe. Ah. Nobaba wakho wayechatha kutshela. Wayechatha nobaba wakho. Akachathe nje ubabakhe kuphela inyongo le. Kodwa uthi ngiyabathola bona abazukulu. Abazukulu bani ma? Abazukulu batholile ngithi. Mangingachathe ngisho kuchatha. Ish. Nizobulawa inyongo yebheki ngiyakutshela. Nafa ikhanda. Ish. Uf, ama namanzi lana. Ish. Ayi ime ngaphezulu inyongo bo amanzi wadinga kanje. Hayi fanele uchathe, uphalaze nje uchathe nje. Ey. Ma ongidida kakhulu ke njengamanje uneliswa mani menzeni uneliswa. Njengoba sengihleka Ah, simenzeni ngobani? Enziwani kuphi? Wena Cha. ukuthi uzomletha kephi la kwami? Uneliswa bekuphi? Bekuphi uneliswa? Ufike nini uNeliswa? Umbizile la kwami? Uneliswa phela umfazi wami uneliswa. Manje umbizele kwami. Kwami. Maka ayabonga. Hayi bo. Hayibo uneliswa yena ekhaya. Hayi bangaze ngibone Neliswa mina. Angimazi no uNeliswa angaze ngimbone. Angazi nale ngane ikhuluma ngayo. Ih. Manje babakho etshela mina-ke wena ubuplanile nje ukuthi uzomfonela uthi akeze azokuvakashela kwami. Yabona yabona nje idrama yakho ma abonge nje akuyonto engizofuna ukuba bengizobuza umali bengifuna ukukhuluma noma kahle kahle yabona ngcono nginishiye ngoba ningikhulumela la ngizwe futhi aninginikeze ney'mpendulo ey'qondile ngisahamba. Ish. Ngiyeza nomuthi wokuchaza nowami ngikulandela umuthi wokuchaza lapho ukhohlwe oneliso. Wena-ke. Neliso la ebe ngilobole bese umuntu ezokwenza kanje. Oze ozolibambe lolu cingo longidlalele. Liyaringa. Ah. Hayibo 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 musukhuluma kanjalo Themba lami. Why manje wenza kanjena? Why usuwenza kanje? Kade ngizama ukufonela ngikuthole ocingweni. Kanti kwenzakalani kahle kahle? Mina bengulinde bengulindele bengulindele nje izolo sithando sami ngithi uzofika wena wangaf wangafika angazi kwenzakalani njengamanje hayi musungenza kanje. Ngicela ukuthi ngingachaza akusiyona lento oyibonile angazi uboneni kodwa ngicela ukuthi ungiphe ithuba sihlangane ngikwazi ukuthi ngikuchazele ngiyacela. Hello? Hello? Neliso. Neliso. Hey awukwazi ukungitshena lonto leyo. Awukwazi ukungitshena ukuthi it's over, it's over. Hey akona ujolo lo semshadweni la. Awukwazi ukuzongitshena lonto le. Hey. Hey, uhlaza. Hey. Lalela-ke wema. Yabona kulamanga akho mina ngiyakucela please ungangifaki ngoba uBheki ngizomtshela lonke iqiniso njengoba linjalo from A to Z. Ukuthi wena ubulela ingane yethu. Maka ayibonga. Awukwazi phela ukwenza leyo nto. Awukwazi ukuthi ungiqhathe nengane yami mina. Indodana yami iyodwa vo. Angeke ukwazi. Phela uzokhumbula. Uyazini? Mina lo muthi ngawuthatha kuwena. Ngithi uyakwazi lokho. Ucabanga ukuthi uma umtshela lo Bheki uzokwenzani? Oh, wena makabheki uyakhuluma ngoba nakunake yakho phela ikhona. Eyami sihamba la ngaphansi kwayo. Wena uyakhuluma ngoba nake yakho ikhona. Hey, ngitshele kudala nami umsu. Hey. Umthetho wakho shuthi nje cha cha awuzwa umuntu awumhloniphi. Awuhloniphi inqumo zomuntu wena. Yini esekwenza usuzofanele uzongihlasela phela. Eh thula mfazi thula thula. Ngaba sikho nje kuyona yonke lenkinga le kube wena. Wayiphathe njengomfazi. Hayi lokhu uyiphathe wentombazana. Yini lo ngitshena nocingo imali lokhu ukhuluma nami la ungitshena ngo it's over, oh it's over. Yini semjolweni yini la? Webheki. Webheki. Umeke awukahle, awukahle, awukahle. Webheki. Ngicela ukubuza. Shuse mina anganoma ngeke ngathi ngithatha ngathi ngengane yakho noma ngithoyizi lakho noma ngiyini yakho mina. Hey hey yabo njengoba ngize la ngizokutshela into eyodwa ngiyezwa. Ngizokutshela into eyodwa. Kwakhona nje ukuthi manje uzongimela ngehlo uzongibuka ukhakha ngiyindoda ngikhuluma mana ngala ngizokutshela into eyodwa. Hey hey weNeliso Neliso ngizwe ngithini kuwena. Ngizwe ngithini kuwena. Okokuqala wafika wena wenzani? Ngafika lapha kini ngalungisa ngenza yonke into uzongixosokenja. Okwesibili uzwe Uzongitshela ngendaba it's over. Ngizokutshela into eyodwa ke sisi. Kunento ofanele ukuyilungisa. Yabona lamagama la ulokhu wakhuluma lawe lesi silungu osikhulumayo, oh it's over, uzothuka nje idalwa zakithi. Uzothuka idalwa aziyazi lonto. Wena wachila ngenyongo ngathi uyakhohlwa lokho. Ngathi uyakhohlwa lokho. Webheki, thuseni wawungibopha ngale nyongo ngale nyongo yakho. Ima-ke, ima-ke nami ngikhuluma, ngiyekile waqeda ukukhuluma. Webheki, thuse mina ngibekezelela ukuthi mina ungiqambela amanga, uthi wena uhlala emqashweni kanti uhlala noma ingane yakho. Usuka la usuka khona mina awubuka amaphutha akho, awubuka ukuthi wena wenzeni. Mina fanele ngilalele ukuthi wena uthini. Kodwa mina okwami ubuhlungu ungazwakala ukuthi mina Ngenze njani umfazi wami ngabe ngixosha nginganayo indawo yokuhlala, ngingazi ukuhlala. Ngenze njani? Tshela mina ngenze njani? Angithi yaxoshwa wena. Ngasuka ngaxosha. Ngabe yabona nje Phela kuwona umuzi wakho la ngixosha ngangixosha ekhaya wena yini wena man up wena ube indoda ukhuluma indoda ukwazi ukuthi uwakho umuzi wakho yini yini ekuphatha ukuthi ngingaxosha ekhaya ngoba isekhaya. Lalela-ke sisi, ayabonga usazoxosha lapha kubo. Yabo hey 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 yabona angizele wonke lamanangananga ongitshena wona, ngizokutshela into eyodwa mina ukuthi wena kufanele ukutshenele abantu bakini ngoba kuyacaca ukuthi nje awuyitholanga iziyalo eziqondile ukuthi umfazi kufanele ephathe kanjani. Wena wayithola wathola ukuthi wena umfazi ufanele umphathe kanjani. Wena nje uyabonakala ukuthi umfana okhule engekho ubaba. Kuningi zokushodayo kuwena. Kuningi okushodayo. Wena wazi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Wena ufuna umuntu wesifazane enze into ayifunayo kodwa wena ungakwazi ukumphatha. Uyangithuka manje. Mfazi uyangithuka manje. Hayi vele wena nje umuntu uma ekutshela into i-insult kuwena i-attack. Kodwa Mina Neliso sengiqedile. Ngifuna ukuzwa lokho engikushoyo. Ngaphambi kokuthi kwenzeke izinto ongafisi uzenzeke, ngifuna mina labantu bakini ubaqoqe ubachazele ukuthi usungonile. Uyangizwa? Uchaze usungonile. Wena ngoba ilungisa lutho. Sengiqedile ngeke ngiqophisane ke nawe, ngeke ngiqophisane nawe. Hayi cha shame, hayi ngiyaxoxa uyangidakela. Hayi uyangidakela. Shuse mina funa ngibe insimbi. Uwenza into ayifunayo, uhamba olala noma bengane. Wenze yonke. Fanele uzofana uzogeza lezi idalwa lezi zakithi etshena ngo it's over. Wena ngikuvakashele ngafike ngafika mina kukhona uma wengane laphana. Wena yini ungalokhu zami? Yini mina ungakwazi ukungizwa mangisho njalo ukuthi mina yini engikhala ngayo? Funa mina ngizogeza kini. Wena uthi usuhlele noma wengane. Uthi uhlele emqashweni uqamba amanga kanti noma wengane. Bangifika mina uma wakho nengane yakhe nomameza la umangane yakho noma wakho bayangishaya. Ngaqala ngashaya usisi wakho noma wakho sokuma wengane yakho noma wakho bayangishaya. Wena lapho othe isemqashweni kanti uhlele endlini emzini yabantu. Imizi yabantu awufuni ukuhlukana nayo. Yimina funa ngimele lokho. Funa ngizohlawula mina ngihlawulele leyo nto la. Hawu khohlwa shem kagogo ezolo. Hayi khohlwa bhuti. Hawu khohlwa. Ya babakhe. Hlehla phela ngihlali. Uzothini phela kwakho ngithi vele uyangena nje uba uthe ngena. Ubani uthe ngena? Awu kahle kufanele ngize ngithi ukubuza ngingangena ikwami la. Ngifuna noma oh njengoba ufikile la uzongitshena iqiniso. Mhlawumbe lona nto oze nalo uzongitshena iqiniso ukuthi kahle kahle nimenzeni uneliso. Lena ngifuna ungitshene yona. Eh baba ungangishaya phela yini? No ngiyakuthinta ukuthi ngitshene ukuthi nimenzeni. Yilona engifunayo nimenzeni. Ngitshela iqiniso njengamanje ukuthi Ngoba manje mina angikwazi mina ngihamba manje ngehlele entabeni ngibhizi ngincane ngenxa yakho wena wathi uzosinikeza indawo sihlala ngithi. Awushongo njalo? Eh ngathi nginikeza indawo. Angishongo phela ukuthi wena uzozoletha intombi zakho la uzohlala la nawe ngobani? Intombi akuyona intombi umfazi wami lo wana wena kuyonke lesikuyona ngiyaba sikho kuyona ukube wena wayiphatha kahle ngendlela wakhetha ukuhamba uqangulukele lo yakho awungitshele nje ngitshela iqiniso into engifuna ngifuna kuwena ngifuna ngitshela zona ngifuna kona ukuthi ngikutshele iqiniso lokuthi phela ngikutshela lami iqiniso mina la elami iqiniso lithi lezi zinto kade sizenzayo manje sizenza ziphi izinto ezenziwayo ziphi izinto ezenza enzenza nomama lezi zenza nomama ngitshela iqiniso nimenzeni kuphela ngoba nje asangikhulumisi Onalesa akaze afike lana. Iqiniso nje mina ngiza nalo ukuthi angazi noma angiyisolo ngathi ngikhulelwe ngile ngihlanzile nje ngiyaphalaza nje inhliziyo yami ngizwe incane. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa nje ngathi ngikhulelwe. Eh wena thanda uyadlala ukhulelwe Yabo nje abonga isikhathi uqeda kuphuma ngalehle noma ngivele ngezwe inhliziyo ibancane ngaphalaza. Mhlawumbe sengiphalaze kathathu. Yini umoya ongcwele ukhuliswa umoya ongcwele ukhuliswa yini ngiyafika mina sofuna ungibathisa ibhantshi ke manje. Angikwazi kade ukubhuqanquluka kubo. Wazotshena mina. Hawu uyazi nje ukuthi wena baba wengane zami yabo mani khona khona sizokhulisa omunye. Yes, buka. Hayi. Bheka uhlale Hayi, phansi. hayi, hayi, awungitsheni ke. Awungitsheni lo ngitshena wona. Awungitsheni. Ukhulelwe. Ukhulelwe nini? Ayenze iqiniso ngitshena wona. Hayi, hayi, Kodwa hayi. buka. Yes, vele angeke kuze kuzivale isikhala sa ayabonga, but soba nenye ingane futhi ibuye le nto sesifisa nje ukuthi okay sibe umndeni, sibe nengane, kube nje happy family nje. Khohle ukuthi ngiye ngangabi bikho isikhathi esingakanani, but njengamanje ngikhona ngilana and sizoba nengane, wena ujabule? Eyi. Kodwa maka ayabonga, ma ayabonga. Hayi, hayi, hayi. Hayi, kanjani? Kanjani? Ukhulelwe kanjani? Khohle ukuthi kanjani nakwenzekile manje. Ngoba la ujabulela ukuthi uzophinde ube nenye ingane. Yes, yona ngeke ifane phela no ayabonga but nje soba nenye ingane, sikhulise nje umndeni wethu, hlala hlala la phansi, hlala phansi. Hlala phansi. Yazi bengaze ngiyibone ngaleyo ndlela yazi. Yabona manje sizoba umndeni Yibo. happy ngale ndlela lena. Sakhe nje umuzi wesikhohlwe nje Yazi yazi uNkulunkulu unendlela zokuthi enze into ngakhona. Mina ngaze ngicabanga ukuthi yazi ingane bengikade ngiyifisa. Oh, Nkosi yami. Bekade ngiyifisa ingane. Kuzobe i-happy family enzima kanjani yabo nje uma uneliswa nje indaba yakhe asikhohlweni vele nje akasakuzalele ngisho nengane so nje impilo yethu izoba mnandi sikhohlwe noneliswa wakhohlwa nje uyena Ah, Mhlawumbe usazothi uyadlala ayingeke, mhlawumbe usazothi uyadlala ngeke. Usazothi uyadlala. Sile ngiyakutshela yabo nje ngisho ungasibeka isandla sakho la izwe yezwa ngathi yezwa ukuthi baba wabeka isandla Isiyezo njalo. Hawu phela umuntu naye ngiyakutshela Hawu no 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 mana kodwa yazi yazi ifunakala ngiyacela ma wami. Ngiyacela ma. Ngicela ukuthi ngcono fanele uhambe ekliniki ube nesure ukuthi khona into eyenzakalayo. Yazi indaba ezimnandi ke ngiyazizwa ke namhlanje yonke into eyenzakalayo. Yo. Khululeka baba manje nje Aze ngajabula. Ngiyasukuma Yo. manje ngiyahamba futhi ngathi ngahamba nawe ngiphelezele eseklinikhi Yo. ngifuna si-happy nje sumndeni nje u-right nje siye soba uthiwe eklinikhi khona sobona ukuthi- Kodwa manje-ke manje nginesicelo kodwa yazi nginesicelo nje esisodwa engithi ungenzele sona ngiyacela. Noma yini nje for wena uma uthi nje noma yini oyishoyo ngizoyenza. Yethu dali, oh na na na. Yo. Mhlambe bandawonye semtshele yonke into. Yo. Yo. Asingaba yini Jehova. Yo. Ngeke uyakufonela dadewethu, ngeke ngiyabona ukuthi hey, uzoze ngibulawe nayi-B_P phela le. Cabanga le nto. Hey, mntama. Unjani kodwa? Hayi, ngcono uma niphila mntakababa, hayi. Thina asiphili kahle lana, hayi. Yebo mntakababa. Manje kunale mfihlo le enkulu, enkulu mntakababa. Uyangizwa, ngizwa kahle. Enkulu engingafuni ukuthi ivele. Manje angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ngoba le mfihlo le ingangiqhatha noBheki singaphinde sibhekane. Oh Nkosi yami, umntanami kukuphela kwakhe. Yebo sisi. Usho kanje mntakama? Yo. Hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa sisi. Hayi ngiyezwa, hayi mhlambe kungayicebo elingcono lelo mntakababa. Ngazile ukuthi mangifonela wena uzoza nalo iqhinga, uzoza naso isisombululo mntakababa. Yebo. Hayi kunzima mntakababa, kunzima. Tshela ugaya ngomunye umhlathi. Hayibo. Mawabo. Yini? Uyakhahlela umntwana. Uyadlala. Yeah, man, awu. Mana phela mawabo. Ulale kahle kodwa? Ngilale kahle noma nginawe nje kodwa kusuke. Yo. Eish. Aza ngikholo. Yaza ngikholo. Mama ngikholo shame indlela ungangifuni yona. Hayi, awukahle kodwa nawe. Kodwa ke indlela zakho hayi hayi. Mawabo. Laba bakho uyazi for wena ngiyenza noma ngabe yini. Futhi ke lengane ufuna ukukhuliswa. Hawu, bengithi hawu. Bengithi ikhulisile nje ebusuku. Cha phela ifanele ikhule ukuze ithi zalwa lengane ngathi izokhula kakhulu lengane le. Ngathi izokhula kakhulu lengane awukahle. Awu. Yo. Ukhathele. Hayi, cha phela mama kufanele ukukhuliswa ingane. Thathana mkono wedali Nabe sakhetha mkono wedali. Sawubona makoti mntanami. Hey, ngiyabonga makoti inhlonipho yakho ukuthi nje ngithi mangikubiza. Ngiyacela, ngiyacela. Angiyithandi idoro eyiningi ngoba ngiyazi ukuthi uzongibhuqa, uzodlala ngami, angikwazi-ke nje ukukulethe namhlanje. Angikwazi ukuthi khona ngabe uyikuphi ofuna ukungigila njengamanje. Kuyakuxaka ukuthi awusakwazi ukufika kumina, mhlawumbe ngeke ngazi nje kuyakuxaka ukuthi ufike kumina usungifuna qathatha manje ngoba ayikho into osungayenzanga ngomina. Qhubeka yonke into. Njengamanje ngikukholwe mina. Cha cha mntanami. Angisho mina ukuthi kumele ukuthi ungikholwe. Angisho nje. Hayi. Hayi ke ngicela ukusho ukuthi uze ngani. Ngoba nje makuwukuthi mhlawumbe usathi uyobheka yonke lento ezoyenza la uzoqhubeka nomsangano ade ezongitshela wona izolo. Cha ke mina ungangilingi, ungaqali nje. Ungaqali. Uyazi ngisho khona le ezulwini lemndeni mntanami. Ngeke baze bangemukele mina. Uma kuwukuthi nje ngiyawushiya lo mhlaba kuze kushaya isikhathi sokuthi ngiwushiye lo mhlaba. Ubheki esathandana noma ayabonga. Hayi khona. Hayi cha, hayi uneyimanga. Hayi uneyimanga. Kazi kuphi okufunayo? Ngoba phela akuyonto ebodwa uyifuna leyo. Ngoba phela ngazi ukuthi uma ayabonga intandokazi yakho. Sekonakelephi manje? Angazi ngizothini kodwa mntanami kufanele ukuthi nilungise izinto. Aha, ngeke. Wema ayabonga. Akoba kuhle njalo ukuthi njengoba uneme kangaka nje. Awukhohliwe isivumelwano sethu. Lutho wema, angisikhohlwanga nje ngikhumbula kahle usazivumelene ngokuthi wena uzobulala untombazane lo. Wena ngokwenza kwakho wasubona ukuthi ubulale ingane ekabani yona eyami. Hayibo wena. Hayibo. Khuzeka. Kanti sikhona nje isivumelwano ma. Mhlawumbe ngingasasikhumbuli mina. Ngoba phela ngisazi ukuthi wena uzobulala. Angazi ngoba ngizomtshela ubabakhe. Ungalinga yini umtshele? Ungalinga uyenze leyo nto ukuthi umtshele? Ungalokotha? Ngoba phela uyazi ukuthi kwawona lo muthi waphuma kuwena, waphuma kulezi ezakhe izandla. Hayi asazi-ke ma ukuthi uzokholwa bani wena owawukhona kufa ingane yakhe noma mina engiphethe yakhe ngizomnikeza yakhe manje. Asazi ukuthi uzokholelwa kubani. Yey, nami ngiyafisa ukwazi ukuthi uzothini uBheki mayeza ukuthi kanti lo muthi wabulala ingane yakhe waphuma kuwena. Bese ngiyavuma yini? Ngiyafisa ukwazi. Ngizovuma yini ukuthi uphume kumina? Angazi mithi. Yabona nje ujabula kanje. Kuyophela konke ngiyakutshela. Angazi muthi mina. Mina nje engikwazi ukuthi ngizomtshela ukuthi wena lo uzenza umamezala, umamezala, umamezala. Wabulala ingane yakhe. Ngizosho and nje ngizomtshela. Anginandaba ukuthi uthini, ngisho ungakhuluma uthini, ngizomtshela. Ungikhathe nengane yami. Ungikhathe nengane yami. Zoba u2 embhedeni. Ufuna ungikhatha naye? Angiqhathi naye, ngimtshela into oyiyona. Into oyiyona. Uyabona wena? Wena. Mina buzoswela nawe sithandwa sami ngoba sengikhathele ngiyadinga uphendula. Awuboni. Webheki, webheki, webheki. Awu sithando sami ngaze ngajabula. Ngicela singene endlini. Singene. Ngiyabonga. Webheki. Awu. Yes mama. Awukahle, awukahle. Ungangibambi. Awu. Bengisacela ukubuza nje, ngicela ukubuza nje, ngifisa ukwazi. Ubuze lo mbuzo ngaphambi kokuthi ngivume ukuthi uhambe uyofika ekhaya ukuthi isiphi isizathu esakwenza ukuthi uhambe uyongilobola ekhaya. Hayi hayi hayi. Nilisi uyangidida-ke manje angisazi ukhuluma ngani. Yazi mina sithando sami ngisajabula ukuthi amazwi amayitholile indawo enhliziyweni yakho uzongibona. Kanti manje ngizela nezinye engingazazi-ke manje udideka kanjani manje uyangidida manje. Hayi, fanele ngidideke. Ngoba nawe fanele udideke, ngoba nami vele ngididekile. Ngididekile ukuthi kwenzakalani. Wena ungitshela ukuthi uhlukene noma ngane yakho. Engingangiqinisile nje, Hayi angangiqinisile sithando sami. Bheki, namanje uzoqhubeka namanga. Uqhubeke namanga nje uzwaqamba kuze kube Uye uye namanga. sithandwa sami Nelisi uyazi nje ithemba lami ukuthi sikule nkinga nje sikuyona njengamanje ilento ukuthi mina noma asinalo ekhaya. Sidinga Hayibo. indawo. Alinalo Anginalo. ikhaya. Bheka ntoni uzokhula nini ukwazi ukuthi uyizamele ube ney'nto zakho. Uzofaka uma wakho ngekhanda. Kuyo yonke into. Njengamanje njengoba sesinenkinga engaka nje engazi sizoyilungisa kanjani. Sokulungisa kanjani? Ubucathi ngeke ngize ngithole mina ukuthi wena noma wakho noma ingane yakho nimithisene. Ini uyithatha phi lonto le? Hayi kuwe-ke vele nje yonke into ihlezi intsha. Wena bheki yonke into ihlezi intsha. Awukazi nje wavuma ukuthi hhayi, hhayi ngiyavuma. Mina ngibuza ukuthi ukuthi ngeke ngithole yini. Akukho okufihliwe ngeke kuvela webheki. Akukho. Ngoba le awufuni ukuhlukana namanga. Awufuni ukuhlukana namanga. Futhi shuthi kahle kahle nje uma wena ufuze uma wakho, uma wakho akanalo iqiniso. Kini nonke aninalo iqiniso. Ngoba kusho ukuthi wena kini indlela abakufundisa ngayo ukuthi wena wena umakoti uphathwa kanje. Umuntu wesifazane uphathwa kanje. Yazi lesi ngiqala nokucabanga ukuyibona la themba lami ukuthi mhlambe ngiyasola ukuthi iy'dalwa zakho ney'dalwa zami mhlambe zikhona ungaboni ngasoli. Mhlambe into edinga ukulungisa Save iy'nhlambuluko. it bhuti. Babe kanjalo nje. Nifika nenza izinto uphuma umuntu ashonele Themba ashayise lami, ekhanda bese nizoqabela idalo ngoba nakho thina singakwazi ukuthi sizizwe ukuthi ithini. Ayikho nje lonto. Akuzona idalo, iy'nqumo zakho. Ile nto bengithi- Iy'nqumo zakho. Ile Futhi nto- akuzona iy'nqumo zakho. Iy'nqumo kama wakho. Ngoba wena awuphili ngey'nqumo zakho. Uphila ngey'nqumo kama wakho wena. Wena nje kahle kahle nje angazi. Shuthi walobola ngoba nje iy'nkomo awunazo, awusasebenzi izinto zayisakuhambela kahle. Wawungakafi kulesigaba sokuthi wena ufuna ukuba umuntu wesilisa, ufuna ukuba indoda, ufuna ukuba umnumzane. Hayi, akekho nje umnumzane ophethe njengawe. Nelizwe yazi uma usukhuluma uvele ungafuni unginikeza ithuba. Eh. Themba lami ngiyaxolisa. Ngoba kuyafana uma kunika ithuba. Ayikho into ozoyichaza ngizwe, uchaza into engekho. Khuluma. Mina ngisazi. Angikunike ithuba ukhulume, Ngisazi. khuluma. Ngisazi. Awunginiki ithuba Ngicela ukhulume. ukuthi ungizwe ukuthi ngithini. Ngifuna usenze into ngendlela afuna ukuyenza khona. Fanele abantu bakini bezosho lezi. Lento Ha. lento kulokhu ufaka Hhayi what's ke, over, hhayi ke, what's over. hhayi, Ayisebenzi eh, kanjalo, eh, ayisebenzi eh, kanjalo Iyabheda lento. nje le blackmail ozama ukuyenza njengamanje. Iyabheda, iyabheda. Shuthi kule situation yonke nje eyenzakala yimini cause Ukube awuzange uzungixoshe. Ungusokwenja. Hayi ke, hayi Unguzo ke. inhlambuluko engakanani, Ah, eh, inhlambuluko engakanani le? Awubambe lapho kobhuti wabantu. Shuthi mina konke into eyenzakalayo mangithi mina ngase ukuthi ngithi hayi ukube mina kube wena awuzange uze uze uvumele uma wakho enze kwakho sikulesi sikulento sekuyona nje uma wakho. Shuthi ngifuna ngithi mina hayi ukube hayi mina ngajabula mase mina kuthiwa hami sengimithile ngoba umithiswa omunye umuntu ngibuye sengithi kube Bavele bahlukane phela nje. Uphuza ungazi. Ufuna ungiqhatha nobani? Cha ngisho phansi. Buka nje. Sifake ngisho impahla. Bengahlukananga manje hayi cha. Hayi. Bahlukane. Akahambe aduke nezwe. Ngithi akahambe. Shiya ingane yami phansi. Akahambe. Iya uhlale phansi phela namanje ngizokubanga umsindo kanje. Ikwami la, ikwami la ngizongitshela Oh. ukuthi kufanele ukwazi nje wena ukuthi ngiyakholwa mina kusho ukuthi ngizokulalela wonke umsangano owenzayo wena la emakotishini ami. Ngikutshele kahle ngathi ntombazane le angifuni la. Wenza njalo nifunani la? Akuthi kodwa yabona mawabo usadelela ke manje Ungaze ukhona ungibiza ngomawabo lawo lo mawabo usho ungenza isilima nje ungenza isilima ngoba wazi kahle ukuthi uyenza kanjani into efana nale kumina. Uchaza ukuthini manje into oyishoyo? Uchaza ukuthi ayikho ingane, ayikho ingane. Udlala ngami sonke lesikhathi lesi. Mina ngivuka embhedeni emashini ngitshela ikhona ingane. Kanti ikhona ingane noma ayikho Wena ingane? ungenza isilima nje. Ingane ikhona noma ayikho? Ingane yakho wena uthatha amantombazane le uzowafaka la emqashweni wami. Uchaza ukuthini mawuthi usiyena umawabo manje? Uchaza ukuthini mawusiyena umawabo? Ungenza isilima lothi mawabo mawabo ujikele ngalo uhambe uyolandela intombazane yakho. Umfazi wami lo befuna ngishonise phi umfazi wami manje ahlele emahlathi ngingakwazi ukubona umfazi. Hey! Mina Mfazi wakho. Mfazi wakho mina ngisilima mina. Cha. Isilima mina. Cha mawabo ngikhulumile kahle nawe izolo ngathi ngacela wathi noma yini savumelana. Yini manje sokwenza manje? Bengazi ukuthi iyona noma yini, iyona noma yini le. Iyona noma yini ukuthi uzohamba uyomlanda le kubuneliswe ngakubizanga uzomletha la kwami. Kwami Bheki. Into ekhohlwa iyodwa, into ekhohlwa ukuthi sikule nkinga nje sikuyona ingenxa yakho. Kuba ukaze ungishiye ngabe anginayo kwalo mfazi enginayo njengamanje. Umfazi akalahle dlozini. Umfazi akalahle dlozini. Ngiyakwazi lokho manje nawe uko njalo masekingeni uhlezi usho lento, uhlezi Yabo manje angithandi lengiza. Mina ngikhulume nawe kahle mawabo ngathi ngiyacela, ngiyacela. Ngicela ungiyeke into engifuna kuwena ukuthi uhambe uyokhipha le ntombazane emqashweni wami manje. Manje sukuma uhambe uyokhipha lo muntu lwabheki. Hamba Bheki. Kahle ngamatshe, kahle ngamatshe. Uzohlala la kuze kube nini? Ngithe ngiyacela mawabo ngicela ukuthi unginikeze ithuba. Ngicela ithuba, ngicela unginikeze ithuba ukuthi ngikwazi ukulungisa izinkinga zami. Ngiyindoda nami nginey'nkinga zami. Manje uzongenza kanjena manje. Cha, wena fanele uhambe nale ntombazane uyokhulumela le endleleni, hayi la. Hayi la kwami kwami la ngeke uthathe intombi yakho uzolungisa. Phela ngiyindoda manje ngisiyona ingane izohamba ngime endleleni ngami emgwaqeni. Ngizenze njani lokho? Hayi bo wena ngathi uyakhohlwa ukuthi ikukwami. Le ntombazane ingajabula yona mina ngihambe ngiyolala nawe kubo. Wena kahle kahle ungixhaphaza, ngixhaphazwa wena. Ukube kuya ngami nje ngabe ngiyakinya nokukinya. Makoti, mntanami, kwangathi uyakhala nje. Yini kwenze njani? Kwenze njani ngane yami? Mina ngisazi. Yini mntanami? Angisazi mina indaba yami noPhila. Futhi ayisekho nje into esithi siyolungisa njalo. Ayisekho. Akaphili mama uBheki. Ayenziwa lento oyenzayo ungayenzi. Ungakhali nje kangaka. Yonke into mntanami izolunga. Ngeke nje kuze kuhlale kunje kuzolunga. Kuzolunga ngane yami. Akaphili nokuphila. Umncane ukuthi mhlawumbe uyangitshela ukuthi bengekho le besingakwazi ukuyilungisa. Yabona nje ukuba khona kwakho la ikona okuzosisebenzela. Izolunga yonke into. Kanjani sekuzoba nengane ngizobahlukanisa kanjani mina sebezoba nengane? Ngeke ngamithisa umuntu khona manje usethi akasamfuni. Hhayi bazohlukana lapho. Ungayikhathazi nje ngaleyo nto, ungayikhathazi. Ngeke mama ngicela uhlukane mina noBheki. Shuthi vele sasingadalelwananga. Okungenzeka ukuthi uma wakho nguyena ubambo lwakhe mina nje ngazi bengumuntu nje bezama ukupholisa. Ungavele uyekelele nje kanjalo, uyekelele nje. Ngizolwa kuze kube nini? Ngizolwa kuze kube nini? Hayi bo mntanami, hayi bo. Kodwa nje eqinisweni nawe kodwa mama angisho ukuthi ngisakubambela iqhubu kodwa nawe umthelela wayo yonke le nto eyenzakalile. Mntanami, sikhulumile le nto sadlula kuyo. Mina engikufisayo nje mntanami ukuthi izinto zibuyele esimeni phakathi kwakho noBheki. Ingane uzoyenza njani? Umama ayabonga uzoyivuma loo nto ukuthi amithiswe bese eshiya kanjani shuthi yena uyi-baby machine yini? Okunye nokunye mntanami shiyela kumina. Kuyobonakala ngendlela. Uyabona nje wena ngifuna nje ubuyele ubuyelane noBheki. Buyelanani nje noBheki ukuze umoya wami ungathola ukuphumula, ungathola ukuthokoza ngalokho mntanami. Shuthi ngiyacela mama. Akuthiwa mina ngibelane noBheki. Waphinde kuthiwa mina nawe uma singaboni ngasolinye. Mina sengiyakusaba nje. Uzophinde ungigile ngobani? Akuthiwa awumakhompesi ngoba njengamanje noma ayabo angisaboni ngasolinye. Njengamanje awusamfuni. Ususebenzisa mina. Ngibona ngathi mina usebenzisa mina. Ngeke ngize ngikujikele mntanami. Kwakuthi uzongitshela ukuthi umthisile mina engakangitsheli. Shuthi angazi ngifuna ngivele noma ngingasho ukuthi ubheka ngisamfuni. Kodwa ngeke kuvele kusuke nje kuphele kanjalo enhliziyweni yami. Hayi mntanami, ngifuna ukukuthola ngaphakathi ukuthi ungixolele. Konke lokho okwenzeka ukudlulise. Ukudlulise nje. Ubuyelane nengane. Ngiyakucela mntanami, ngiyakucela. Yenzela mina, sasuwenzela mina. Hayi mina ngikhathele ukulwa. Angazi sithi lokhu ngafika la ekhaya mina akaze ngibe kube nokuthula. Akaze nje ngingalwi. Akaze kube mnandi ngibona ukuthi ikwazi kwamnandi. Ngihleze ngilwa yonke into yenziwa ngokuthi funeke ngilwe. Ukuze ibe right funeke ngilwe ngikhulume. Hayi ngeke. Ayikho into ezokwenza ulwe mntanami. Uzohamba uma ayabonga. Ingane izokwenziwa njani? Ya girl, ubhizi ucofana ifoni yendoda yami la ufunani la? Hey, ayibo. Ufunani lana? Indoda yakho. Akuyona indoda yami sisi, ubaba wey'ngane zami. Hayi cha usho kahle ke. Ubaba wey'ngane zakho oyindoda yami, owumyeni wami. Angazi mhlawumbe futhi le nto mhlawumbe kufanele ngikucacisele ukuthi Lalela sisi, angizange ukuzokubuza imibuzo la. Into engizokutshela yona ukuthi noma ngabe yini ofike nayo, iphenti, ithawula yini yakho, ngifuna ungiphumele la kukwami la kubiza mina. Hayi ke La nala. kukwami. Ima ngikucacisele. Mina ngize ngobheki la. Ubheki wangitshela ukuthi semqashweni wakhe. Ukuthi yena wayeqaphela ngane uma kukanjani angene la. Umuntu engohamba uma engohamba la mesho ubheki noma umamezala wami. Wena nje baby machine khohlwa. Lalela-ke sisi obona ama-baby machine. Wena ukuthi awuzale kuyona inkinga yakho. Uyabona eswini khona ingane kaBheki sisi. Awubathi And angizali. igcwele isisu mamazi into engiyicela kuwena Oh, ukuthi oh, sisi. uphume ngomnyango ungihambele la Mina kwami ngivele- umqasho wami lo. Mina- Angeke uze ungitshele ukuthi uzozwa ngobheki ubheka kananto sisi. Ingakho Ayikho indlu anayo. Ubheka kushiya nje awunakhoma una full stop uyakhuluma nje na stop uyadaza nje ikhasi labhanana. Nali ikhasi labhanana bobona amakhasi amabhanana wena. Uyazala, uyazala. Futhi into engiyazi kahle ukuthi wena uyilahlele kubheki. Ubheki mina ngiyamazi, nami ngiyamazi. Kodwa ngiyogcina ngitholile ukuthi kwenzakaleni. Ubheki mina ngamfica edakiwe la. Ngeke ngazi-ke ngoba mhlawumbe kwenzakalani. Wena uyilahlele kubheki. Lalela-ke sisi ngoba wena wazi kakhulu wazi abantu abayilahlelayo. Hamba kuyozilahlele emnyango kwami lapho. Eh, Phuma sokwesibona. girl, Eh, sukuma. sokwesibona. Sukuma noma ngenzeka ngikuthwale. Hey hey hey, umshizo ongaka wani? Hayibo, umshizo ongaka. Hey hey webandla. Kwenza kanjani? Hey! Hayi bani. Zihlangene. Wena uma usungakuyena futhi manje. Wena usuphuca mina induku ukuthi ngifuna ukushaya ugirl. Uhle nje wena sungaze uphathe umshizo ongaka engathi uzovuthulula inkomo kwenze njani? Wemambuzi. La ekhaya nina nize ngoba ningenayo indawo yokuhlala. Njengamanje seninayo indawo yokuhlala sekufika nangu nondindwa ndini la. Uzohlala la emqashweni wami nobaba wey'ngane zami. Kodwa makoti wami. Ungangibizi-ke nje Makoti kwami. Hawu makoti kwakho lo. Sengiyayibona Makoti wakho lo. Aza kulahle wena. Athathe nangu umakoti wakwami. Ilobu hlaza bakho nje. Uhlaza lo. Uhlaza Uthi Yiyo nje- le nto, yiyo le nto Uyogcina eyenza ukuthi ngakho akulahle. ukuzala lokho ukuthi nje ubheke uyokakushade khona noma ungazizala zizobothini ngolokhu ngila. Yolokhu khona nje sisi. Yebo. Ayi soke sibone uyabona ngoba ugoloza la kwami. Ngiyabuya ngilanda upetrol le ngizongqongqisa lekho umuntu ozongibopha sisi. Ukwami la ngizovuthisa nayo yonke le nawe uma wakho lo. Ngeke uzishise. Ngijwayela kabi. Ngeke uzishise. Ngiyolanda nomphakathi konke. Shwapha sendlovu. Hayi angiyazi ke into enje. Umshizo ongaka. Usengaze afike nomshizo ongaka ngempela. Iyahlanya intombazane. Hey, ulaleleni la? Hayibo. Nangumabo ulalele kwami. Ngiphumzile umoya ngingaphumuzi phela igazi Udakwa la yilolu kwami. thando lukabheki. Liyakudaka, seludakile manje. Uchaza ukuthini ukuthi lingidake wena uthi asenze yonke lento usungijikela manje. Usuyangijikela manje usumalele na. Wena wathi angiye kuleya nyanga. Angikuwena? Wathi angihambe ngiyolanda umuthi. Wawubulala, wawuphuma kumina impela kodwa uwe wathi angiye kowulanda wani. Ngasho ngathi landa umuthi. Le mgwilingwane besiyenza la. Wena wonke ubuzungitshela ukuthi angithi, ngithi, ngithi. Masikanje ngoba na usuthanda uNeliso usuyangitshela ngizomtshela ubheka angidlali nawe sisi. Ngizomtshela. Yey yey uke uke nje umtshele ukumtshela uke nje umtshele ubheki. Uyamsabisa yini? Uke nje umtshele. Uyamsabisa yini wema? Wena uzongiqhatha nengane yami ngoba Hayi bo wema kabheki. Uyamsabisa uzongenzani uma ukuthi ngiyamtshela? Usukhohliwe ukuthi wena wena wafika nalomuthi. Wena wafika nomuthi phela la ekhaya. Kwasho wena wathi angihambe ngiyolanda umuthi endaweni owukuthi kwasho wena. Wawulanda na? Ngizowuyekela ngimfuna back. Angithi ngimfuna back ubheke. Ngibone ukuthi ubheke uzokwenzani. Uma kwenza ngitshela. Usuyazi ukuthi wenzeni wena. Okay fine ngiyahamba mina ngiyomtshela ubheke ukuthi wena sanikwazi ndini ubulale ingane yakhe. Wasujika manje uyolanda lo ntombazane lo ongazali. Ujikela mina. Ngoba na mina ngizomtshela ukuthi wena ubulala ingane yakhe. Kulungile-ke ma. Fine nawe ngiyakushiya la kwami. Hlala ulale ngoba mina ufuna ngilale ngilalele ngiyomtshela-ke manje. Ufuna ukubona ukuthi uzothini ubheki. Ukholwe ngami. Waphela lo muthi wafika nawe la. Bheki. Bheki. Sacela ukukhuluma nawe kancane. Uyabona? Baneliso noma yini ofuna ukuyenza noma ngithiwa ufuna ukwenzani vele uyenze into ofuna ukuyenza angikhathela ngifuna ukuzwa lutho ayikho engifuna ukuyizwa. Kahle kanti why nje uhlezi wena nje uku-fight mood. Hayi bo kahle nje. Angizile nokuzona. Ngikhathele nje ukukhuluma. Awukangizwa nokuthi ngizothini, angizile uzona. Uba nawe la ngina energy uxabana nawe mina. Xabana nawe nje into esengijwayele. Ngoba phela nina niyiphethe nina. Uma ngabe nizwa ukuthi namhlanje ukuthi umuntu akazini umfazi wenza into afuna ukuyenza, uma efuna ukwenza okunye wenza into afuna ukuyenza. Eyi ngikhathele. Ngikhathele, ngikhathele. Ngikhathele. Babheki, awukami. Into efuna ukutshela ukuthi mina ngisahamba angisayi ekhaya. Nakho-ke, nakho-ke hamba, hamba. Awukangizwa nokuthi ngithini. Hamba. Sekufanele manje ngithini-ke mina? Ngangilobolelani uma ngizofanele ukulandelana nomuntu. Babheki ungangijwayeli kabi mina. Awuzukhuluma nje nami kanjalo. Awuzukhuluma nje nami kanjalo. Awukangizwa nokuthi ngithini. Ukhuluma nami nje ngikujola. Ukhuluma nami nje. Ekhaya ngiyolanda iy'mpahla zami. Ngiyabuya ngizomuva endlini. Hawu. Awukangizwa nokuthi ngithini kodwa nje. Nje usengikhuluma ngidiniwe. Uyolanda iy'mpahla dad. Ziyaphi iy'mpahla? Ziyaphi iy'mpahla? Awukanti impahla zokuyenza ngoba nami ngifuna ukuba Yo. Angazi ukuthi ngizogcoka ngithini nodani wakho. Kodwa mina ngizohamba. Hayi bengingasho ukuthi nje mhlawumbe kumele sikhulume into enjalo. Phela uthi ngithele noma okuyihage. Wena mntana, yabona-ke manje. Yabona into engikhuluma ngayo inhlambuluko, uyayibona ukubaluleka kwayo. Ngikhuluma ngenhlambuluko manje usuqala usungizisa. Ngoba wena wenza ngalutho. Manje abona ufuna ungidinisela lapho nje uzongenza ngihlanye emuva. Ungabe ngisayenza into engifuna ukuthi uyenze. Hawu, ngisho ihage nje. Yabo ukhathele ukucwaswa ibo ngiyakubona. Yawe bhuti Bheki, ulele wena la. Ngizokutshela-ke bhuti ukuthi umuzi wami-ke lo ngikupha wona ngiyahamba la ekhaya uzozibonela ukuthi uphila kanjani ngizohamba ngikushiye la ekhaya lami umzini wami uthi mina ngoba uyazenzela ngiyakushiya-ke manje. Ngiyahamba uzosala ubone ukuthi wena awuyeke nje lento yakho. Kanti ubhizi laphana laphana ekamereni lakho endlini yakho ungibangela umsindo. Kefe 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 lokho. Uba uthi uzomklinya utshela ba uthi uklinya uklinya indoda wena. Ngakukinya phela mina. Hayibo ngakukinya phela mina ngibulale nje ufe ufe nje bengingabi khona indaba yakho ngeke ayikho phela lento yakho wena. Ngiyahamba manje ngiyakushiya la. Uhamba uyaphi? Uhamba uyaphi? Uhamba uyaphi? Uthi mina ngakushiya no ayabonga emncane abo manje ngifuna ukwenzela okukhulu uvala wena yabona la isoni sami ngihamba nayo ngeke uzukwazi intombazane umfana yini ngifuna usale nalo ma wakho lo oyimpethu. Shushu wena uyahlanya wena. Njalo nje uma ukhulele wena ngathi ungahamba wena. Uma wakhulele noma ngabe mhlawumbe khona ingane noma ukhulele ufuna ukuhamba. Uhamba uyaphi ingane? Uhamba ngihlale la ngenze njani ngibuke wena nentombi yakho. Indawo yakho ngisho nathi. Angisho nomfazi wakho wena. Ikotishi le. Ikotishi lani kwami lana. Eliphi ikotishi ukhuluma ngaleli elami. Ozohlala Wena nilwa ngithi- lento. Ngiyahamba ke bhuti ngiyakushiya la ngikupha wona lo muzi. Ngikhulume nawe kahle ngathi wena hlala ngale, mina ngizohlala ngala nomfazi ngibone ngilungisa kanjani ngizithu. Yini manje usuwenza kanje? Ungijwayela lo ngeke ngikwazi bhuti. Into ofanele uyenze sala nentombi yakho le engakuzaleli ingane. Usale noma wakho lo oyinja uhlofekisa Uyadelela, mfazi. yonke indawo okuyena. Oh, Awuyisilima uyadelela, awucabangi Makabo. lekhanda lakho. Uyadelela, Makabo. Awucabangi lekhanda awukwazi uhlale phansi ucabange nje ukuthi Ngicabangeni, kanjalo ngicabangeni. ingane yethu ayikho okuphi. Awukwazi ucabanga uhlezi nje waduma lona elihle ekhanda lakho. Uyabona-ke le ngoyani uthi umfana Uzothi- noma intombazane ngeke uze uyibone iyoze ibe na-30 years ungakaze uze uyibone. Yabona uma wakho lokhu hambe kuhlofekisa mlandelela ngemuva elinye ilanga uzobulala wena ngoba wabulala ingane yakho. Nale angifuni ukuthi aze ayibulale sala la ngoba isilima. Kodwa manje izandla siyabanda ngikaze ngicabange nanini nobuhlungu obunje ngizobuzwa ngawe konke okuhle engikwazi ngothando ngikufunde kuwe ngikufunde kuwe kodwa nobuhlungu.